Esebenza intombazane besingayini wesisi ngaphandle kwakho. Usale ngokuthanda kwakho usubuye kanje ntombi. Yebo intombi zokuvuma madoda uthi kuzokushaya 2 minutes. Yebo only 2 minutes. Bani sipakishela zonke izinto la? Angipakishile sisibuka nje ngiqothile. Phelele konke abejoyini. Uphelele sisa ngazi bani ongafonga lokhu zakho. Okay sharp. Onganginikani. Hayi ususebenza yazi ama sausage. Nama rolls isowenza la adinga ama sausage. So uRoots akekho lapho ni. Hi sisifake. Ayike. Akuma content creators liyaphupha mntakaba soba yini wemalo. Thank you. Uyoziwe phansi bakithi. Uyoziwe phansi wengane zasekhaya. Ehlule nje. Kizawuthini we oh. Luma noSipho ungasabi mina. Siphe cashelani. Hawu na nguni niba mbikaza yona. Sanibona guys, 9 o'clock ekuseni asikafiki la siya khona. Sisayibambile njalo nje ayi cha ngeke yahanjwa kuleli izwe shema ngifuna ukungasho. Yazi ukuthi ukube bengazi ukuthi sohamba kangaka. Ngabe nje sivele sathatha ibhanoyi ngoba nje likhona ibhanoyi eliza nga. Hayi ngeke le ndawo udinga ibhanoyi. Mina nje ngikhathazwe nje ukuhamba inyawo zami seyivuvukele already. Can you imagine? Ngizogqoka kanjani icoat lejoin? But yinhle le ndawo sisesteng. Yinhle le ndawo. Yinhle Nkosi yami ngizokwakha ngapha. It's a nice place. It's a nice place to be. Sivobekile ke shem singabazalwane. Hayi sizwile shem. Konje ngena ngoba nabazalwane besagcolela. Yazi manje ngakutshela kahle iqiniso ngiqeda ukufonela umkhulu umncanyana. Uthi thola kanti nikuphi? Hawu inkonzo ayikwazi ukungena igolili ngekho. Yes. So nje asilinda. Lindiwe. So very perfect. Kidi. Ayangijayele yezwayini. Askisi. Hawu. Ukhala ukuthi ngiyamshuta. Awungakora kuyasho ukuthi ngiyidlala netball. Wena now. Ada msambe. Namtanam.
le ngoma kodwa edlala la ngemuvi wrong yazi. Njani bakisisi? Shinjani sukuphula. Shinja. Yebo sisi. Ngizokwenza kanjalo sisi. Sukumani nangu sisi nosisi noxolo babantu abalalelayo. Instruction nje iyezwakala. Shinjani bakwethu. Awukwazi ngisho ukuthi leyo nto evika ngakho ungaveli. Ungaveli ngizokubuka ungaqale ke uyayibona buka. Akajwayeli ukuthi abantu bayakhuluma ngathi asikwazi ukubakhona. Bamba la mano. Ngenabo Bamba la mano. WhatsApp bayantshontsha. Let's go for the cup. Thank you. Cheers. Le video uyifaka ku Vivid. Ibona uyifaka. Ha uqedile. Sekhona neshiya la mina. Ikuthi umsebenzi. Alibonakala. Hayi baba ngeke. Qokani kayizini nami ngizogqoka. Thathe ncane. So you go. Nazi. Wena. You video. No, DVD. Hey, Ashley is on flicking and Bella. Hey. That's sad. Hang on. Siyadinga yazi. Yes, siyadinga mdaba. Wena noSipho. Yeah. And that is what is possible. Amen.
khona ubani Ngicela ngishuthe naye. Ngiyanishuta ngiyan-DVD nje cabanga. Ngicela amaqhosi. Hayi basha. Sibobekile. Akubuhle akubu. Izolo ngushengen mangiya eroute. Yeah, umshiye endlini baba. Amanzi asabanda vele. Sanivuleleni. Zini sesiqedile ngenkonzo yasemini. So now we're going to B&B. Sidinga ukugeza, then we need to eat. I'm gonna keep you updated. Hey, akumnandi akumnandi. Sikhoma sakabala. Hey, ungimise sosi siphela ne. Hayi ma. Mani. Ngicela ninamba amabhodi gazi. Sifuna ibambalini ibhodi. Sisosa le camera bakini. Niyaphi ngoba nazi ngiyaphi. Hayi mara sho. Ayasija lampo. Usisunjena ke bafethu. Yazi hayi no. Uyalimaza fethu. This is a Gazelda Kona. Yo. Mama bethu. Menu vele blocky. Thina njengompini samele bokuhlisa amadrinki lawasalile namapleti. Woza bethu. Woza. Le ngane ezayo yona iphetheni. Uphethe nje isitsha singanalutho. Oh, there's something. Hlola. Oh, c'est kitchen. Not bad at all, yes. Kuyaphileka mshana. Akufani. Open the windows, please. Siyabonga. Sebenzi lentombazana. Zibondiwe. Bangazi babeka kanjani. What is this? Vula amawindi ke washo. Cha impela lethu. Oh, asina TV ngapha. But at least inkulu ke. Akufani. Akufani nawe yewe akufani. Swini lotho thina amashawa la. Angibuzwe. Azi it's fine. Zothile ngiphaka iklithi rice. Balo. Olindele. Unuso wenza njani? Mangiqeda ukubukela ibhola guys gezani. Nithini yapi? Engabe nami nginaso yini isikhwama? Ya, nami ithi ngilanda isikhwama ngizogeza yazi. Ish dade. Uthi ngehle masinyana.
webazalwane into engisuthi yona nani nibonile nje sidla into eziserious ibima ikhiwe ini ikhumbu ikhiwa kanjani manje imoto iphi omoda yami ipakwe ngakuphi Nandi. zokeza kamnandi like zonke izinto thina ezinhle ziyasifanele nkanyezi Ziyasithola futhi. izinto siyakhazimula Uningi nje. nje phezu kwethu kuningi nje kuhle nje Ayi, Nononkazimulo. yazini, like kuningi nje Yabona nje. Ihamba nathi lento. yazi mara mina I'm such a gorgeous hun you know that like ngimuhle ngimuhle ngaphakathi nangaphandle and angidingi ukutshelwa vele ngaphakathi ngimuhle musuthi hawe ngimuhle Angilazi ngaphathi lapho. ikhasa ngiyakutshela angidiphi ukuthi angingimele nini ngiyangilinde nini ukuthi ningitshele mina ngimuhle kabi mina inside niyangibona yazi ukuthi uma umuhle inside ne kuze kuphumele la ebusweni bakho that's why ngiwugorgeous hun angazi yazi isikhathi sokugeza ayashisa phela manje makasetaphe fast okay thi ngivale buka phela yimo shawala cabanga ngaze ngamkhulu webantu ngicela niqhele cela uconnectiwe sifundile no mina Hi guys, ngiyabheda niyabona kodwa hayi into bengangena ngayo ongena phakathi saze savoveka it's a Sunday sikhathele bezalwane sikhathele yibo yahanja sicela ibhanoyi mangabe likhona liseduze ngicela isilayele bandla mangabe kuziwe emandeni ngeke the way I'm so tired ngilale indlela yonke I couldn't vlog and bengithi ngizovlogga yazi ngazumeka lake yazi into abasenza yona ish Ngizamisela nlanzi
Yo, i-makeup, sorry. Ish. Wema. Enza it's 4,650. Yo. Correct. 4,650. You print the receipt? No. Asithunyiwe lapha baby. It's fine. Let's Mana, maningi konfuza space lapha. Ayike salile. Ayikho. Seziningi kakhulu lezi itope esihambe sizenza. Too much, mzalwane, too much. Ushuthe kaphi sikhiphe usifake la esikhwameni sami. Ezinye ngiyifake la esikhwameni. Yo, bafethi isona kanjani manje? Sanibona noma focused. I feel better now. Ngoba ngithe nje ukuphuza kancane amanzi. Ngilambileke kodwa. Sisambe ke sithi kudla kancane. Then afterwards, angazi nokuthi ngizoyi-end up le vlog yazi. Ispace, storage sithini bazalwane. Ngisacela bandla nike ningifakele nje imali yami ukuthi ngishuthele umbhedesho kahle this time around. Wonke. Ngiyanicela nje bandla. Ngiyanicela. Ifrontal yami iyaphakama. Isiyaphakama bangcwele, isiyaphakama. All right. Kulungile ke. Kulungile ayibona nemasidla. Mama ongiyeka ngisakhuluma ngemali. Uthi mkhonyazi mfethu. Libanga guys. Ndi baba kule. Libanga guys. Libanga. Ba seven, no? Shouldn't be right for the pay. What is the deal ngani ngaba first? Inyama yakuhlala nempheko yami. Awuyithandi kanjani? Usolena kasho. Angiboni Bengingaboni ukuthi yapho. Wey, nesemfuzo. Moshake. Kanjani nje ne? Bazalwane nizizwa kanjani ngohambo lwasemandeni? Azizwa. Angizizwa. Senokhunje imali engaka anizizwa. Siyabonga umfaka kwamkhwanazi ukusigcina bengingakuthembi. Bengingakuthembi. Hayi bengingakuthembi ungathembisi. Ingcele uyesabeka. Uyesabeka. Ngaleso sikhathi yebazalwane akangcolile. Kufanele bakithi. Kufanele bakithi kude la ngibuya khona. Sithi ngicela batshela ukuthi sicela ibhanoyi emandeni. No kuyaphoqa ngenza kwethu. Sicela ibhanoyi ngeke. Ngeke. Ukugibela Indiza angeke. ena sajoyela ukuhamba ama long distance. Anjena kanje hayi ngeke. Sesijwayele ukuthi sindize emoyeni. Hayi sijwayele nje kube lula. Hayi sicela i-airport. Sicela i-airport ikhona lapha eceleni kwaseduzane. Serious bengingazi. Kanani? Bye. Sithi bye to the vlog. Bye to the vlog. Bye to the vlog. Like, share and subscribe.
Uyezwa ke? Niyezwa? Khandani laba mfowethu? Futhi siyabonga Nkosi yami wazosihambisa kahle mntama. Noma nje uhlupha kodwa nje siyabonga. Papa yini guys? Hi guys, yo kunomsindo la ngikhona. I would like to take this opportunity. It's a Monday. Ngizoposta le vlog namhlanje. Siyabonga ukuhamba kahle, siyabonga ukubambisana inkonzo yayinhle, siyabonga nkosisi abasiculelile Nkosi yami. Siyabonga nje kube kuhle konke. I would like to take this opportunity and thank uSisithola. uSisithola waze wasithanda sisi, waze wasinakekela. Yazi ukuthi angazi ukuthi siyobonga ngane enkosini ngawe. Yazi ukuthi yonke into yethu iza kalula uma sinawe, wenza nje impilo yethu ibe lula. Siyawubona umsebenzi wakho, siyabonga ukuzikhandla kwakho, siyabonga ukuthi uyasithanda kakhulu futhi nathi siyakuthanda. Yazi angazi nanokuthi ngiqale nje kufika inyembezi mangicabanga izinto senzela zona. Siyabonga ukudla kwamnandi, siyabonga ukusigqokisa kahle, siyabonga ukusinakekela, siyabonga ukusiphusha noma sometimes singafuni sikuphoxe but nje ukuthi ungagive up kithi siyabonga. Yo yazi mina ngazi sageza kamnandi uSisithola, sadla kamnandi uSisithola, yonke into nje yethu iba right nje uSisithola. Siyabonga sisi, siyabonga. Mina one of abantu nami beqakile ngathi ukuthi ngizohamba kanjani but uSisithola walwa wa make sure ukuthi ngiyahamba ngiya enkonzweni because ngiyathanda. Ngingengedwa ke sibaningi but nje ngiyabonga kakhulu futhi siyabonga ukuthi uyasithanda, siyabonga kakhulu sisi. Hey siyabonga mfethu. This is the end of the vlog. I would like you to share, like, comment. Make sure ukuthi ama-comment ena right ne. Ngiyanicela mangabe nifuna ukwenza into zeli imkhuba yena enijwayele lapha kwa TikTok ningayenzi la. Ngiyanicela ngicela ukuthi mangabe uyayibona nje wena ukuthi ufuna ukubhodla ungabhodleli la. Cela ke ni share nibukele nama adverts. They help me to grow. Thank you.